yami. Mawuqeda ukukhanda ivideo uthi une-address yami mawukhanda ivideo. Hayi bengithi ngizoya kaBhaka kodwa sekune-address yakho. Uyithathephi i-address yami? Ngena la wena nje. Ungitshela i-address yami uyithathephi? Unawo wena amandla ukuthi uphula umthetho uthola ama-address abantu. Uyithathephi i-address yami wena Sifebe? Uyithathephi i-address yami Sifebe? Because ikhona ivideo la uthi khona uthola i-address yami. Uyithathephi wena nje? Ufuna impendulo nemkhulu? Yeah, uyithathephi Sifebe i-address yami? There's nothing like khava. Fuseka ayikho into erejistwe ngami mina. Uyithathephi i-address yami wena nje? Lalela mkhulu sisebenza ne-intelligence team. Okay, intelligence. Thank you. That's the powerful answer I needed. Ngifuna ukuthatha le clip ngiyifake ecaleni. Sebenza nge-intelligence. Intelligence yakho ke Sifebe izokukusebenzele ke leyo nto against the court. Kuthi ecourt uthi wena une-intelligence. Ne-intelligence osebenza nawe wena Sifebe. Ihamba ilekelela abantu. Shutho mangadutshulwa umuntu nje wena i-intelligence yakhe is evolve. So ke siboneke ngaleyo intelligence yakho ukuthi ihlaniphe kangakani. Ngikho sengithola into engiyifunayo. Ngitholile into engiyifunayo. Ayithi useshila ukuthi usebenza ne-intelligence yena. Ngimkhiphele lokho. Ngimkhiphele lokho. Lo kade ngikufuna sekutholile ikona okufanele kuye enkantolo. Asho ukuthi yena usebenza ne-intelligence.